Nina bengayishana kamenze ephuza umlaza ngameva sinibingelele sinamukele ke phina bila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokomthembu sikhuluma nawe ke osungula namhlanje sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana n'indaba zomdaba esifundazweni kwaZulu Natal uholwa ke umfundisi uThula Sizwe Buthelezi njengoba ke namhlanje sikhuluma nawe sibheka ke umsebenzi owenziwe yilo mnyango ikakhulukazi ekuthuthukiseni ke intsha yalelizwe nokuyilapho khona lo mnyango ke ukhiphe imifundaze eli14 ukunikezela ke kubafundi balesifundazwe abenze kahle kwimphumela yebanga le10 ngonyaka ka2025 labafundi ke sekumlando ukuthi baya ekhungweni ke ezahlukahlukene ezikulelizwe abayokwenza khona ke izifundo zabo ezemkhakha ke eyahlukahlukene kodwa ke siyafisa mbukeli ukuthi Sizwe uShenge okuyena ke onikezwe umsebenzi okhola umnyango wakwaKhokta eletha ke amazwi aziyalo kulabafundi ngaphambi ukuthi sibe nenkulumo ekhethekile uma ngabe sithi abakhulume. Ngifisa ukuqala ngabazali ngoba ukuba abazali abathandanga ukuthi nifunde nifike kuleli zinga lokuyongena euniversity ngabe anikho lapha. Ngakho ke sinishayela ihlombe ngokuyimisela kodwa mina ihlombe elikhulu ngibuka umzali walengane esizoqonyeliswa namhlanje ukuthi umzali maningi ama-sacrifices awenzile ukuze nibe kuleli zinga. Siyabongela ke asike sishayele abazali nikhethiwe phakathi kwama-applicants amaningi kusekhona nabanye futhi abasazoqonyeliswa next week kodwa ngenxa yokuthi abanye sebeqalile euniversity abanye khona kuthi ujahi flight namhlanje ngakho nje sihlangene ekseni ujahi ibhanoyi manje ke sithe asiqale ngabakhona abanye sizobengeza ngeviki elizayo kodwa nikhethwe phakathi kwabantu abaningi ababefake i-application abaphase kahle njengani. Ngiyayibona indawo. Ngakho ke mawukhethwe phakathi kwabantu abaningi okumele nabo ngabe balapha kumele lokho ozonikwa khona ukuphathiswa kwezikhali zamantuba. Angithi bene sifundi akekho befunda isiZulu lapha kulama subject ngibona agcwele English nje lapha na. Fanele iphathiswa kwezikhali zamantuma isiZulu leso. Ngamanye amazwi leli thuba elinikwa lona do not take it for granted. Ngisazofunda amagama abantu esibanike ama-bursary next year kodwa kunamagama amathathu engeke ngiwafunde ngizokusho lokho ekugcineni ngoba labathathu abawalalelanga amagama ami ngawasho ukuthi do not take this opportunity for granted. Bafike phambili bathola abangani bakhohlwa ukuthi baqhamuke ekhaya. Bathola abangani bakhohlwa ukuthi isimo bashiye sinjani ekhaya. Uma sekumele kufika ama-results i-university phela ithumela thina ama-results ngoba yithi esikhokhayo. Yasithumela i-university ama-results athi apha ama-results wathi umuntu ayawaphumanga ama-results. Kanti sesiwatholile. Lo muntu uyohlala ekhaya ke kulonyaka akasabuyele ngoba took the opportunity for granted. Ngakho ke siyabongela ingane zami uqeda u12 years usesikoleni is the beginning of a new chapter, a very exciting chapter, a very refreshing chapter in your life. Inqumo ozoyithatha in the next 4 years yizona ezositshela ukuthi uzophumelela empilweni noma ngeke uphumelele.
Sinifisela ke okuhle kodwa nisayoqala imfundo yenu ephakeme. Ngesikhathi ngiyofunda ngiqeda umatric ngaqeda umatric ngase ngi-apply lapha e-UKZN banginqabe e-UKZN kwathiwa kugcwele nga-apply ongoye kwathiwa angilinde ngase ngithathwa e-UCT eCape Town yafika incwadi wathi hayi siyakumukela kodwa loba sekumukela nje ayaqala ama-lecture next week ne-registration wazuzobhalisa i-registration ngathi hayi ngcono ngilinde ongoye wakuseduze ongoye kunasekhaya wathi ubaba hayi ngene ebhasini uhambe uye eCape Town ngahamba-ke ngebhasi it was 23 hours ngihleze ebhasini ngiye esikoleni ngibongela lo ozogibela ibhanoyi ngoba ngafika ngihamba ngebhasi ngiphethe iportmente asekhona ama-trunk awasasetshenziswa ama-trunk kwakusenama-trunk-ke ngesikhathi sethu ngafika ngihamba ngebhasi kodwa kwakunenjabulo nje ukuthi nginikwe ithuba lokuhamba ngebhasi lalihambela imake endleleni u-23 hours abanye bafika ngamabhanoyi kodwa lokho kwangangiphazamisa engqondweni ukuthi mina ngifike ngebhasi ngoba ngangazi ukuthi ikuphi lapho engiphikelele khona ngakho-ke musani ukufika phambili ubuke abanye ukuthi isimo sinjani wena focus on what you are here to achieve. Mbukeli-ke njengoba ngike ngasho ngathi-ke sibe nenkulumo ekhethekile la khona besikhuluma-ke nomfundisi uButhelezi nalapho egcizelele khona umsebenzi omkhulu owenziwe yilo mnyango ukuthuthukisa-ke abafundi ngawo-ke amabhasari awu-14 ukuthi-ke bekwazi ukuthi-ke bethuthukise amakhono ney'mpilo zabo kwiy'khungo zemfundo ezahlukahlukene ezikulelizwe. Asimthole sithi-ke abakhulume. Umsebenzi wanamhlanje ugcizelela ukubaluleka kwemfundo. Njengoba siwumnyango wakwaCocta sikwazile ukuthi sikhiphe amabhasari awu-14 14 kubafundi abenze kahle ku-matric ka-2025. Kusithozise kakhulu ukubona abafundi beqhamuka isifundazwe sonke koMkhanyakude, koKing Cetshwayo, eZululand, eThekwini abayimisele ngokuthi baqhubezele izifundo zabo. Namhlanje-ke besikwazi ukuthi sibahalalise ikakhulukazi nabazali njengoba beyofunda kuzo zonke izinkalo. Kukhona abathathwe eCape Town, kukhona abathathwe eWits, kukhona abathathwe eNgoye nayo yonke ama-university lapha eSouth Africa. Kuyasikhuthaza-ke njengohulumeni ukubona abantu abasha beyinake kangaka imfundo. Futhi lokho kwenzeke namhlanje ukuthi bathole imfundaze kuzoba isifundo nakwabanye abalandelayo. Ngoba le basari esinike labafundi namhlanje izokhokha zonke izindleko zase-university nezincwadi nokufunda nendawo yokuhlala okusho ukuthi umzali ngeke akhiphe lutho. Siyababongela-ke abazali ngoba isikhathi esiningi yibo abayikhandla kakhulu ukuthi izingane zibe nemfundo engcono. Sibonge nakothisha kakhulu ngoba omunye nje umfundi waseMkhanyakude ibhasari ugcwaliselwe uthisha wakhe ebona ikhono lalomfundo. Siyababonga othisha ngokuyinikela. Ngakho-ke usuku lwanamhlanje kithi njengomnyango wakwaCocta lusithobise kakhulu ukubona abafundi bephuma nkalo zonke bezogcizelela khona ukuthi imfundo umalinganisa. Mbukeli-ke ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo sifisa ukuthi sikhulume nabo abafundi abazwakalise ukujabula kakhulu baswela-ke amazwi nemilomo ezinkulungwane ukubonga eminyangweni
wezokubusa ngokubambisana kanjalo ke nendaba zomdabu kulesifundazwe. Nabo sifisa ukuthi sibathole benabazali lapho sithi khona ke abakhulume. Kusho ukuthi kulesi sikhathi samanje sidlulisa ukuthokoza nokubonga kakhulu ekukhathazekeni ade sinakho nalapho sisihambe sadlula khona la sesifike khona manje sidlulisa ukubonga okukhulu kuyasithokozisa kakhulu. So angazi ngijabule kakhulu aweka amagama mhlambe engawabeka aweqa ukudlula ukuthi ngibonge kakhulu especially ku Cocta okwazi ukuresponda very quickly kungakonakali lutho ukwazi ukusave iphupha bengifisa ngempela ukuthi ngilifeze nami ekhaya kube right mangabe ngiqeda ukwenza izifundo zami. Igama lami Odwa Kampinga and ukaCocta ngithanda ukuthi ngiyabonga kakhulu. I feel very grateful and very honored to receive such an opportunity. It's been a really long journey, so ngiyabonga ukuthi by giving me this bursary sebe let me share the load that my parents and my grandmother especially akade enayo financially. So nje thank you very much and I promise ukuthi I'll work as hard as I can and continue making them proud. Mfowethu ibabhlungu kakhulu indaba abantwana especially mangabe ezofunda egcine engasakwazi ukuqhubekela phambili ngenxa ukuthi nomzali amandla akhe ahamba phela kule ndawo phela kuyona sekuyisimo esingekho right ngoba naye usumbona ukuthi uma ngabe ebuka umzali ukuthi umzali ngiyamtshela inkinga yami uyayibona kodwa manje amandla awekho bese kuyisimo esinjalo mfethu sithokoza kakhulu nje ukuthi kube nesimo esikanje lapho kuze kungenelele khona kakhulu uMEC ngoba ukukhala kwakhe ukuzwile washeshe wasiphendula. Impela imfundo ayikhulelwa njoba senze isibonelo njengenkosi yasothaka kwamdlalose ebaqulusini ebuyele eklasini yenza iziqu kwezomthetho qale ngonyaka odlule iyaqhubeka nakulonyaka okuyisifundo esimangalisayo kithi sonke nakuba abafundi ukuthi bayimisele uma bethola leli thuba. Well, uyavele uqale kahle because mangabe kufika ama results. So I was very happy because one of the subjects ebengiqala kwa matric I got to distinction now. So I was very happy. I thought yonke into izoba very easy, you know. Nakuma basare bengivele ngwafakile. I thought they will just receive ama results and then everything should go smooth. Thola ama emails. But then isikhathi sahamba and sahamba kakhulu such a way ukuthi even no classmates bami ebengifunda nabo sometimes isilekelana nabo especially kwi maths and science sengiyabona bayahamba going to Stellenbosch, going to UCT, abanye all to vet ngisasele mina with no funding. So ngabona ukuthi yabona njengamanje isikhathi siyahamba ngempela and nothing is happening. And one of those bursaries engangwa-applyele yabuya yangi-rejecta yabona lapho ke ngangibona ukuthi angitholi lutho kahle njengamanje, so I'm staying here ekhaya for the whole year. Imkhakha esigcizelela kakhulu njengomnyango wakwaCocta ile ye-town and regional planning. Kukhona ibursary esekhiphile umfundi oyofunda eVets kulowo mkhakha esiudinga kakhulu njengomnyango. Ifundo kwezomthetho zizodingeka kakhulu kuhulumeni jikelele ne-public management kwezokuphatha. Kodwa njoba sibone abafundi abaningi beyofunda ne-computer science kusho khona ukuthi esikhathini esiphila kuso ubuchwepheshe sebudingeka kakhulu namakhono abantu abazokwenza kwezobuchwepheshe sizowadinga eminyangweni. Ngakho ke singabazi ukuthi kuyo yonke lemkhakha abayikhethile thina njengohulumeni sizokwazi ukuthi sibasebenzise. Nina bemamba yevuna ithe ukuvuka yadla bakayise uMahlavana Bhulumlile Ndulindo uba sengumanje ngabe noqelemani inzima lemnyama engabende bezingwe engabende bangonyama siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume siseMayville eThekwini nokuyilapho khona besihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesifundazwe. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uNcedinyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kwebuso lizayo inkosi inibusise.